iqiniso kumele likhulunywe. Abantu emakhaya kumele baphile. Abantu emsebenzini kumele bathuthuke, kumele banqobe. Izimpi nezingcindezi abantu ezibahlasela mihla namalanga emakhaya kumele zinqotshwe. Izingane ezingabathobeli abazali kumele izingane zithobe. Abazali abalahla izingane zabo kumele konke kulunge. Izinto ezaboshwa emakhaya ngokuhlukahlukana kumele ziqaqe ngoba aboshiwa amakhaya. Amanye aboshwa ngenhloso, amanye amakhaya aboshwe ngokungenhloso. Khona ikhaya elibophekayo kade uthi uzama ukulungisa. Umthemba umuntu uthi uyalungisa, kanti umuntu uzofaka izinto egcikeni ezizokujikela one day mase iphendukela impilo yakho yonke. Thothi selibophekile ikhaya kodwa libophekanga ngenhloso. Khona abantu abalwayo ancamela umuntu ukuspenda the last cent that she or he has ukuze kudestroy komunye umuntu. Ngithi mina ke ngibhaka kanzama yonke leyonto ifuna siyivikele kunokuthi leyonto sithi ngelinye ilanga izoliwa. Kulula ukuvikela kunokulwa. Uma sekulwa sekuliwa kukhosta ukuthi ngampela ngingalalwa kuliwe. Kukhosta ukuthi asibange inhliziyo ngoba into elawulayo, into elawula ukunqoba kwakho inhliziyo yakho. Isilwane esikushayayo esingafuni uphumelele silwela ukwenza noma yini ukuthi kulimala inhliziyo. Umuntu ofuna uphumelele unqobe wenza noma yini ukuthi inhliziyo ithole ukuphumula. So that is the reason why ngithi mina noma kuthiwa sebezame ngayo yonke indlela sebebophile esebenzini sizoqaqa. Kodwa kulula ukuvikela. Ungamvumeli empilweni yakho umuntu ophula inhliziyo yakho ngenasidingo. Ungamvumeli. Umuntu omdingayo empilweni, umuntu ocontributor a positive effort to your life. Umuntu omdingayo nje noma ingaba ncane kangakanani into umuntu azoyicontributor, but you need a positive contribution empilweni yakho. Kungaba imali, kungaba ama words of wisdom, kungaba isupport noma awumfuni umuntu ozokutshela ukuthi ufuseke. Awumdingi umuntu ozokwenza isilima, awumdingi umuntu ozokumisleader. Khona abantu abangalwi nawe kodwa abaspecialize ngokumisleader. Kuthi kumele kiwe ngapha yathi yena hawe mngani, uyaphela nangapha uyakumisleader. Uma ngabe ufuna ukunqoba empilweni yakho, you must accept a positive contribution from your friend, from your colleague, from your family, from your boyfriend, from your husband, from your wife. You only need a positive contribution towards your life. Awudingi umuntu ozokulwisa, awudingi umuntu ozokukhalisa ngoba ngenkathi ukhala ekukhalisa umuntu iyaphuka inhliziyo. Makuphuka inhliziyo ukhumbule ngitheni, ngithe nezinto ezilwa nawe kubangwa inhliziyo ukuthi phatheka ngoba once inhliziyo yaphuka awukwazi ukucabanga properly. Uphukile inhliziyo. Kanti once inhliziyo yajabula ngisho umqondo uba free. Mawungena emeetingini inhliziyo ikhululekile, umqondo free, uyazizwa ukuthi no ngiyazizwa no noma yini into la engiyisho nengikhulumayo nengipresentayo it makes sense kubantu abangilalela. Kodwa makuphuka inhliziyo uvela ubonakala nje uba weak. So ingake ngithi mina asilwele ukuthi noma yini eza in the form of ubumnyama izovala izinto zakho asisuse ngoba imimoya emibi mayisifikile isebenzisa amaqhinga ahlukahlukene. Khona abantu abathi bethandana belala ndawonye embedeni kodwa bexabane bengazi ukuthi babangani. Yini omunye uvele waba neattitude nje. Eyande attitude nayo une-attitude nje ukuze isimo sibe tense endlini. Mase tense endlini bese ngingacabangeki properly. Ungazazi noma right noma wrong. Kuvele nje kube like uyabaza abantu abathandana naye mabefika isimo sokuba tense. Isimo sibe toxic. Like isimo sibe ne silence killing. Uthola ukuthi kuthulwa khulunywa kodwa inhliziyo iyafa, iyabhubha. Ingqondo limele, ingqondo yaphazamiseka, kuthuli nje kukhulunywa. Leyo nto leyo isuke ihamba nomoya omubi. Yilo moya omubi mina njengoKing Bhaka engibekwela ukuthi ngilwe nayo wena bese ungisiza ngento eyi1 baba. Indlela zakho zambayo
aziqonde bengabe unomuntu othandana naye waze wavela kubo. Aziqonde noma nithandana naye nazi nahlala ndawonye noma nithandana naye nazi nasupportana. Uyabona umuntu beke waqala wakusupporta nithandana, lowo muntu usuke esetshenziswa nayidlozi lakho ukuthi akakusupport. Lowo muntu okusupportayo nithandana awumphuli inhliziyo. Angazi bafethu ngangizwa kanjani. Ngiyabazi baningi abantu umuntu athi hayi mina ngistaringi mina ncingi mina nje baba uma ngabe umuntu usenze naqala ukusupportana beka umoya phansi because ulethe umoya omuhle ukuthi akazi ukusupporta nawe umsupport bambisanani. Awuyitsheli noma kuthunga kanani awuyitsheli umuntu okwazi ukusupporta empilweni. Awuyitsheli umuntu okwazi uku-add value kuwe awuyitsheli yonto. Ngisho ungathalana nomuntu akufakele i-airtime ka-30 rand ungcono uyifakayo kunalo ozoyicela kuwena i-airtime. Wenza a positive contribution ukuthi ufake ka-30 kodwa ngale emazulwini kuvela ukuthi ukukhathalele uyakusupporta lowo muntu. Lowo muntu uzungamphuli inhliziyo uma ubona ukuthi indlela azahambi ngendlela ofuna ngayo. Into yokuqala mususe eduze, hlukana naye. Mawubotha sahambisana hlukana naye ngoba anisahambisana ukuze ningenzani izilima. Ningagcini niyuzana. Msuse leyo muntu loyo. Mina ngisiza wena ukuthi ukwazi ukunqoba lento yaka spirituality because lento yaka spirituality inkulu ihlula uclever. Hlula uclever umuntu angafike lana akukhulume nge-spirituality aze agibele phezulu kwentaba uthi uyezwa kusasa yena usevelwe isilonda. Uthi uyezwa kusasa lo bekhuluma ngayizona uthi uyezwa kusasa useshayisa imoto. Hawu angathi lo muntu uthe kuyanqotshwa nani nange shayisa imoto uthi uyeza kusasa ubekhuluma ethi uyinyanga enkulu umfundisi omkhulu uthi uyeza kusasa usesibhedlela sifuna usizo ngoba lento ye spirituality ishaya ngisho clever bayitshela bayazi. Ingakho kungcono ukuvikela uma ubona ukuthi sewuze wena wa affecteka here and there sondela kuthina oKingbank futhi nathi noma ususondelile qinisekisa ukuthi asipheli isikhathi eside ungafikile nje ebukhosini. Uma ngabe angiphathi bekwathiwa ke kunensebenzo ezenziwayo edamini noma kuphi akufanele ulove. Waqala walova usuke sengenile umubi eqala manje engena kancane. Funa nje ungakhululeki kuphela inyanga. Awukazi ukhulume nenkosi yakho. Kuphela inyanga awukazi uze nje emagcekeni akoHirani ukuthi hayi inkosi bengithe nje ngizodlula. Awukazi ufone, awukazi usending shi message. Ayenziwa leyo nto. Ingakho kuthiwa uNkulunkulu qinisekisa ukuthi kuba nehora lokuguqa phansi uthandaza. Lokuthanda ukuthi kusho ukuthi uyaxhumana nomuntu onamandla phezulu empilo yakho. Uyaxhumana noNkulunkulu awuvela uthule nje uthi uNkulunkulu ngoze ngimkhumbule after 6 months ukuthi kodwa uya exist. Ngokunjalo futhi noma une spiritual guidance uhlale usikhumbule. It's either through message, it's either uyafona, it's either uyafika uhlala it's either uyakhuleka ebusuku ngo-12. Khuleka ebusuku ngo-12. Bese izinto esizikhuluma la siguide zithathe mfethu zisebenzise zizokusiza. Awuvela uthule nje empilweni uthi hayi mina ngose uNkulunkulu ngimkhumbule after unyaka ayikho leyo nto. Mina bakithi ngoze ngibakhumbule mzone ngisenkingeni. Khona abantu abasebenzisa amadlozi abo kabuhlungu. Mazihamba kahle izinto uyakhohlwa yibo. Idlozi lakho ulikhumbula ngoba ususenkingeni usufuna likulwele kuyima uthi awu bapha bakithi bangilahleleni. Akakuthi kumnandi. Kumnandi. Uke usho ngo-12 ebusuku uthi hey ngiyabonga nina bakithi. Ngiyabonga emazulwini. Nakho kumnandi kanje. Ukuze mzwane uthi khona inkinga. Kukwazi ukuqondeka ukuthi inkinga ke le. And akufanele uwangabaze amandla edlozi lakho, ungawangabazi amandla kaNkulunkulu wakho. Ungayenzi ukungabaza amandla kuyicala. Fana nje nami. Akekho umuntu onelungelo ngingabaza amandla ami masikhuluma iqiniso. Akekho onelungelo ngingabaza uma senkunqobelile. Akekho onelungelo lokudla amandla ami futhi. Mase nganqobolile funa usho nje ngiyambonga uNkulunkulu osebenzisa uKingbank nakho senginqobile. Ungadumisi mina. Ungadumisi mina. Engadumisa mina. Shuthi nami manje sengizogcina ngicabanga ukuthi yimini ingakara. Uyabona?
sengiyabhayisa ke ngezani nami manje sengidla amandla kaNkulunkulu wami nami angivumelekile ukwangabaza akaNkulunkulu ongisebenzelayo ingakho mina ngathi ngiqala ngima ngathi ugobela wami uNkulunkulu as a result ayikho inyoni eyobhekana nami bisiyawina ayikho eyobhekana nami iyawina uma mina sengunqobelile ngicela ukubongele bonga ithi ujabula uthi uKing Bhaka but bonga uNkulunkulu osebenzise uKing Bhaka ukuze ungangidayisi nami nakulo ngaphezulu kube ngathi ngidla amandla akhe because deep down ngiyazazi ukuthi mangathiwa akakho noNkulunkulu onamandla kanje engihamba naye makuthiwa akakho noNkulunkulu lo owangiyalela ukuthi ngimbi idama elingaka elisambiwa namanje idama elingaqedi ukumbiwa i-village engaqedi ukwakhiwa leyasedamini wangayibona engaqedi ukwakhiwa into elokuyakhiwe nje wakalibona idama engathiwa liphelile elokulambiwa nje ngisho ungayakhona manje ufika imishini iphambana kule kwambiwa nje uthi uyafika bricklayer babhizi into engaqedi ukwakhiwa intaqedi ukwakhiwa ngoba kwakhiwa ake ngithule futhi ngophinda ngiyichaza that is the reason why ngisho ngithi lapho ukhona ngiyacela mntanami bazisa abazali bakhe noma abazali bakho noma ucabanga ukuthi ba wrong ngokuthi bakwazi kulethe emhlabeni ba uNkulunkulu wokuqala wakho once wayithola uyingane ubophela umzali inhliziyo isikhona inkinga lapho angisho ukuthi urath umzali bakhona vele abazali ababuye babe abazali engabazi nami inhloboni zabazali kodwa kulona iphutha lokuthi wena ngalo ujaje naye njengoba wrong kukhona la eaccount yakhona kufana nokuthi uzothi usebenza utshela imanager ukuthi wrong kodwa wena umsebenzi ngaphansi kwemanager mayi wrong imanager kulungile landela imigudu wrong kamnandi bakhona bangaphezulu kwemanager bakhona abazoyitshela ukuthi wrong la izo account yakhona ngoba mawuthi uyayitshela wena uzogcina ulahlekelwa umsebenzi ngoba usuxabana nomuntu osenior kunawe awuyenzi lo mistake umzali wakho usenior kunawe kodwa ukuthi usenior akusho ukuthi emhlabeni uyayidalela naye uphethwe kufana njengoba sikhona nje la eSouth Africa ngisho ngaba khona upresident abe number 1 citizen kodwa hayi ukuthi usiphethe naye ikhona ipower engaphezulu kwakhe emlawulayo angeke avela azenzele yo nothisa beka abantu bakhala kakhulu ezweni kwakho into abakhala ngawo nje kuvele kwenzeka into engajwayelekile kuvele kufike ikhukhula kuvele kube neziphepho kuvele beke nje abantu bakhala baba baningi izwe la ngayinaka izikhalo zabantu kuvele kwenzeke into engajwayelekile anoyinothisa kusuka namhlanje ndoda abantu beke bahlangana bakhala into yabo ayi kuyiphatha amandla ze-country kuphela iya ngisho ebazulwini and mayesebuya amazulu kubheduka umhlaba kungamane kuphithizele isimo kungalawuleki ngoba sekudinwe amazulu abantu akuvumelekile ukuthi bakhale baze babe baningi bekhala bengazi bazokhala kubani kusho mina uKing Bhaka nginkosi emhlabeni ngiyindodana aya noma ubani kaNkulunkulu izulwini anginawo ugobela uhamba ngeenyawo into ezoshona ngelinye ilanga nginogobela mina wasemazulwini owayekhona emandulo nanamuhla futhi osakhona obonakalayo ngemisebenzi yakhe emihle owadala izulu nomhlaba kade umhlaba uyihlanu ngenalutho sikhuluma ngalo gobela thina okuwethu wakwazi ukuthatha amanzi wawabeka eceleni umhlaba obeka eceleni wathatha amanye amanzi wawahambisa ngaphezulu komhlaba kodwa ngaphezulu kwakha abantu ngaphansi kwaba namanzi uzuthi hawu lo mhlaba ngaphezulu khona amanzi ngaphansi lezindla ishoni ngane emanzini ingoba intando yakhe lo sithi mkhulu kodwa kabonwa yingakho nje indaba enoNkulunkulu phakathi ungayi-undermine mhlawumbe nawe la uhleli khona mangashonwa phansi kumbiwe kushonwe phansi ngafike kuqhuma amanzi nibonile kuqala ngibiwa amapitsi amanzi abeke nje kufakwe lokuze kushone phansi kuphuma amanzi niyabona manje ngibiwa ama-boreholes shona phansi kube sekubuya namanzi futhi nihleli phezulu nje khona amanzi ngaphansi kwenu usuyayibona-ke indaba yasemazulwini ijuya kangakanani khona amanzi and uyazi ukuthi noma yini makukhona amanzi aya-enzilent aya-eroda aphusha umhlabathi away okusho ukuthi angawuphusha ugcina uvodloka nawe la uhleli khona
kodwa ngamandla kaNkulunkulu lo ugobela wethu ayenzeki lonto. So angifuni mina makukhunywa uNkulunkulu umuntu acabange ngomqondo omncane ngomqondo ophelayo. Kwakona nje ukhamba emgwaqweni ngemoto ulandelwe imoto ongayazi ukuthi driver ubani ngemuva. Mhlawumbe umuntu wakhona uselele nje kodwa uhambe uzuyofika uphephile. Ulandela imoto igijima nawe uyagijima. Lo muntu ongaphambili bethanda angabhreka nje. Angabhreka nje. Uvela ungena emva kwakhe. Kodwa ayenzeki liyonto ngoba kulawula onamandla emgwaqweni. Lo ngemuva kagijimi bese suka nawe noma kanjani ngoba lonto iyalawulwa emazulwini. Bafowethu, ngicela ungihloniphele idlozi lakho, ungihloniphele uNkulunkulu. Mase ubona impilo. Uma inkinga sizilwa nawe, ungasabi ukungifonela. Sabe silapha emakhandakhanda stone nasemakhandakhanda dam. Siye koyiphungula lezi impi, siyoyinqoba lezi impi. Ngenhlahla ngiyafoneleka mina. Futhi uvela usenda uWhatsApp nje ku0798130260. Sikulwele lempi ngezinga eliphezulu. Uyothintwa yezami izandla edamini lamakhandakhanda oil. Ngize ngikunikeze umakhandakhanda oil. Sihambe siyongena entabeni elapha etsheni lamakhandakhanda. Intaba leya. Mhlawumbe ngikuchaze itshe lamakhandakhanda. Intaba ephezulu itshe nje lamakhandakhanda oil. Sentabeni ephezulu bayazi abanye abantu. Intaba iyodwa kunensebenzo eyenziwayo phezulu kwentaba. Intaba nje kunensebenzo yakhona. Kunemoya ebakhona lapho edila nespirituality ngolunye uhlobo. Mina kuphinde kube netshe elikhulu elingafani namanye amatshe. Uzokhumbula lilodwa itshe. Itshe nje lilodwa lamandla itshe. Ingakho ngisho inyoka khona inyoka ephila netshe la. Enetshe nje inyoka la ngiyoyichaza one day le nyoka ephila netshe la noma ungaguglisha uthi snake with stone. Uyazi ukuthi khona inyoka nje ephila netshe la. Itshe la ehlala la enyokeni. Bese kuphinda futhi lapho kuzoba nesisiziba. Isentabeni njalo kuzoba nesisiziba. Ikuphi lapho? Ilapha emakhandakhanda stone. Kuphinde lapho kuzoba nezihlahla nje ezimnandi nje ezinomthunzi omnandi izihlahla lapha etsheni. Shuthi lapha khona itshe bese kuzoba khona idamu. Bese kuzoba khona ivillage mawusungaphakathi lapha. I-understand-eke lonto. Ingakho mase ngithe ngiyakolwa ngezinga eliphezulu ngiyadinga kuya nawe etsheni. Ngoba ngiyazi kuliwani lapha. Ngiyazazi izinga kuliwa ngalo. Futhi mawusuke waya azi ukuthi sesiyifamily. Sesiyifamily. Beke kwaphinda futhi masisuka lapho sesishona edamini. Kufika yanqotha edamini. And akubizwa lekhaya. Ngeke baba asibizi inhlobo. Ingake ngithi mina ngithi uma ngabe uzongifonela ku 0798130260 ovesana ubhala uWhatsApp ukuze kube lula ngoba ebusuku after 12 nesikhathi sokubafunda uWhatsApp bonke ngibafundi mase ngiyaresponda uthi uyavuka ekseni how iphendulile inkosi yami nakho iphendulile simple ngimane isikhathi nje shobini ukungibhaka ngisazonqobela abafowethu kodwa into engicelayo asibambisaneni uma ufila futhi ukuthi ayingeke nginomakhandakhanda oil ngifuna ukubona inkosi yami ngolosithathu yazi ngiba khona uyafika nje utshele lapha reception uthi no ngizobona inkosi yami thiwa ilinda ke athi ngiba-attend mangiqeda ngithokoza uthi ufika ngithi awunansi yakwethu madoda sinqobeleni namhlanje uthi hayi inkosi kuhamba kahle la kodwa nginengqinamba la ngithi hayi ke asibheke lo ngqinamba sibheke same time. This is how we should do things, or this is how we do things. This is King Paganzama bathi ngihambile bathi ngibole bathi ngizenzile bathi wathinta uphakuda kweyini ngingqwele bhoqa imiza abafokazana ngotholodolo likamentshise ngisho ithuluza ngihambe nalo ngifice etsimini qaba uqakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abantu ngunogwathi ophatha ikhulu ufaka amakhandakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu ekhosisa. Ngiyacela abantu abanenhliziyo ezincane emakhaya abayiyeke lonto. Inhliziyo encane will take you nowhere. Funda ukuzehlisa. Once wakwazi ukubeka umoya phansi uzonqoba. Once wahluleka ukubeka umoya phansi wabeka umoya phezulu noma ingayiphi indlela uzohlulwa futhi uzobukwa abantu. Bonke abantu abathatha izinqumo ezifast nezisheshayo nenhliziyo ezicasuka fast bazohlulwa labo bantu. Bazohlulwa kungafanele. Mawufuna ukunqoba lapho ukhona ehlisa umoya. Ingakho ngisho naka health yayikushiya ukuthi
uma ngabe umuntu umfica esengozini noma egula noma iba nosizo lokuqala ongadinge medication edinga ingqondo kuphela nala ka spiritual world kulukhono lokuqala usizo oludinga ingqondo before kuze ngene omakhanda oil namadamu namatshe ehlisa umoya mawufuna ukunqoba awusoze wanqoba mawunyusa umoya ungayitshela ukuthi uyanqoba kwesikhashana kodwa usuke usazohlulwa isikhathi eside ngoba unenhliziyo encane be calm ungakethi khona umuntu ayayethi uyangibona umoya ngiyawehlisa unamango sa act once wathi nje ngiyawehlisa umoya mina uya actor lento wena somoya awuyixoxi uyayenza awuyixoxi afile lo muntu odila naye ukuthi uwawehlisa umoya akuwena umxoxelayo ukuthi hayi ngehlisa umoya njalo kodwa awu appreciate awukakawehlisi masuwehlisile kunengelo seyinyukayo mase yitsheleza lo munye ukuthi hayi ingane ethi iyathobeka wena lokuthi awungezwa hayi makuthi ngenza iphutha ngiyaxolisa umoya ukwazi ukuwehlisa ngalawo magama awuwehlisi ukuthi angelwe mina mfowethu partner wami sithandwa sami ma wami baba wami ngenzeka ukuthi ngonile ngingaqondile ngiyalibona mase ningichazela ngiyabona ngicela ukuyithoba ngiyaxolisa wehlisa umoya ke lapho nalo ngalo uzoqala thini athi hayi kodwa ungaphindi uthi hayi kunjalo hayi ukuthi awuxolisile nje kanti uxoliswa kanjani lekhaya noma uxoliswa kuba nje cha ngiyaxolisa ngenkathi usho njalo ayasuka amandla azokungena and ungenwe noma umaphi amandla mawukwazi ukuzehlisa ungenwe lamandla okunqoba uthi nje ngiyaxolisa kodwa kumele wazi ukuthi yini ofuna ukuyinqoba mawukuthi uganile ufuna umshado usuyazi mina ngifuna ukunqoba umshado wami la ehlisa uzowuthola mina ngifuna ukuba umphathi emsebenzini akuthi bengabe ukuthi mfethu kunama misunderstanding tholakala wehla baze basho nabanye abasebenzi bathi hayi kodwa uyakwazi ukwehla amadoda yabona inhliziyo yakhe unenhliziyo yakhe mhlawumbe akwazi ungibone mina makuthiwa ngibona abantu ngiyehla mina bangibona abantu yazi ngiyehla mina ngize ngithobeke ngize ngithi awubafethu niyaphila kodwa bafethu bathi yebo siyaphila king ngithi asinqobeni nje emhlabeni konke okuhla kube phezukweni babhayini bafethu niyezwa basha abantu bethi hayi inkosi yethu ngoba yikho enye indlela kufuna ngibe umata khona nibusise emakhaya futhi anikhusele anibophe ngebhande lenyama nebhande lakamoya izitha zenu enizaziyo neningazazi uNkulunkulu namandla edlozi lakho abagijime bayivale before zifike kuwe ngoba mase ifike kuwe kwezinye zizokwazi ukukuthemtha ugcina uba ntekenteke mase ithola intombi ezinye azivalwe mase kudedelwa lezi ezincane ezitesta amandla akho ukuthi usokholweni yini ngoba ingqinamba awukwazi mfethu ungabe nazo ngoba zifana netest izivivinyo ukuthi ngabe usasendleleni yini noma usuphumile ziyafuneka ingqinamba kodwa kube ingqinamba econtrolekayo ukuze ikwazi ukutesta na ukwazi ukukhumbula ukuthi hayibo ngampela ngoba asifani khona umuntu okukhumbula uNkulunkulu nabakubo ngoba ebona ichallenge encane khona abantu ukuthi maku freeway agcine ekhohlwa nje khona abantu abangabangi lutho nezithandwa zabo ababanga ukuthi nje siyamthanda kakhulu isithandwa sakhe aze athi hayi vele uyangithanda noma ngaqonywa intombi ezu7 vele ngeyasayandawo le you are making the biggest mistake ever by thinking so papa yini uNkulunkulu anikhusele